Emakhosini bogogo nabomkhulu, ngiyanamukela ku-channel yami. Nisahleli nesalukazi senu, intombi endala, ugogo Patricia. So today sizokhuluma ngomuntu othi, "Gogo, ngiphuphe amazinyo abolile," right? Not ephuma kodwa ebolile. What does it mean? Ngoba abantu abadala bakhuluma ngama quotes and you have to understand the language in order for you to be able to interpret. Iphupho does not mean ukuthi mawuvuka fanele uthi, "Yo, amazinyo amabolile, I must go to the dentist." No, bra, no. So amazinyo mawabolile, abantu abadala basuke bakutshela ukuthi ake ulungise umlomo wakho, into ephuma la ibolile, ephuma inside of umlomo wakho. Maybe umuntu uma ukhuluma awubheki amazwi akho. With your words uyabulala, you kill, ubulala abantu, limaza abantu, awukhuluma impilo, umuntu onolaka, uhetha abantu without you realizing ukuthi wena into ephuma la akusinto enhle, awakhi, uyabulala. So you have to now check ukuthi umuntu onjani. Mhlambe people have been telling you ukuthi hayi, wena mawukhuluma, or they are scared to tell you, because kunabantu, guys, abakhuluma nje into ezwisa abantu ubuhlungu just because abamtsheli, besasitshela ukuthi, "No, this is me, ingalendlela engikhuluma ngayo," kanti akusindlela ekufanele ukhulume ngayo. Abantu abadala bathi ake ucaphele, ake ucaphele, check yourself, zilungise, geza amazinyo, geza, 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 so that kuphume into eclean ngapha, so that kuphume ukuphila, you understand? So iphupho elimnandi because awushawa. Mina ngiye ngithi abantu abadala mabakukhomba into kwelamathonga, ilalele, ilalele, because okulandelayo it's them saying, "We've been telling you, we've been talking to you." So manje makulandela uswazi, makulandela induku, makashawe, ngoba lengane ayilaleli, ingane kabandle, ingane kabandle, you understand? So qaphela, especially if also you spiritually gifted or usuyasebenza umgomo yabo, ulimaza abanye abantwana, uthi wena mhlambe ugobela, ubathuke, ubathuke, ukhulume nabo isinoma kanjani. Remember, mawukhuluma nomuntu isinoma kanjani, as much as unabantu abadala, nabo banabantu abadala, nabo bayaholwa, nabo ufund. That's why mawubulisa uthi thokozani, awuthi thokoza, ingoba you acknowledging labantu lo muntu ahamba nabo. Isintu siyahlonipha, ingakho uthi sanibonani abobani, ngoba lo muntu uyi-one usuke umbulisa nalabantu ahamba nabo. Ingakho isilungu singeke sis-accommodate thina, ngoba mawuthi hi, mawuthi hello, like you can't say hellos, you can't say hellos. So angeke ufune ukuthatha into zesintu usise esilungwini, ngoba isilungu does not even cater for thina, yabona, emakhosini, yabo. Siyakhuleka, mawuthi siyakhuleka, ngisho mina nalabantu engihamba nabo, uthi siyakhuleka, ngiyayehla. So mawukhulumisa umuntu ngalendlela engafanelanga umkhulumise ngayo noma umthethise, usuke ungadeleli yena ayi-one, kodwa usuke udelela yena nalabantu ahamba nabo. So ake siqapheleni into esizikhipha ngemilomo yethu emakhosini. Lesedi, kganya, camagu, ndawuwe.